lwamaphoyisa uSenzo Mchunu ngesikhathi ethamele umcimbi wokubungaza usuku lukaDokotela uNelson Mandela. UMchunu wethule inkulumo phambi kwamalungu e-ANC ukukhumbula uMadiba. Ungqongqoshe uMchunu uthe yena umsulwa waziphika zonke izinsolo ezibhekiswe kuyena, wathi usekulungele ukubeka uhlangothi lwakhe. UMchunu uthi ikomishana ezokuphenya kabanzi ngalezi insolo ezibhekiswe kuyena isona isigcawu esifanele sokuthola amaqiniso. Girede ukuchaza elami side and ngizophendula. UMchunu ukuphikile ke ukuthi wasenga ezimithiyo eParliament ngesikhathi ebuzwa ngosomabhizinisi uBrown Mokgosi. Ngiyacabanga nje ngiyasola ukuthi khona into abangayizwanga kahle abantu noma bangayiboni kahle, kodwa ngiyayichaza lapha njengoba ngiwumsolwa ngizoyibeka kahle ngononene ukuthi inkulumo yangoba inevideo lento ibhaliwe. Ungqongqoshe uMchunu uthi uyalwamukela uphenyo lwamaphoyisa kulandela ukuvulelwa icala amaqembu ezombusazwe ekubalwa kuwo iDemocratic Alliance neqembu umkhonto wesizwe party. Ngibhizike ngiyayibuka lezi insolo okuthiwa zikhona futhi sengiyiphendulile sengiyayipolisha nje. UMchunu uthi uzokuphendula imibuzo athumelelwe yona ikomiti leParliament ngalolu daba ngoLwesibili. Kusenjalo i-ANC esifundeni iMusa Dladla ithi iyameseka uMchunu futhi iyakhulelwa ukuthi umsulwa. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisempangeni.